Akena umfana nompensi. Thokozani bogogo, thokozani makhehla. Abogogo namakhehla niyazi sololo suku futhi. La ngiyakhona eFaradeli namhlanje ngifuna nje untshengisa nje inkambi ezimbalwa bogogo namakhehla. La ngizontshengisa ngizontshengisa nje ngikhambe lelodwa ngisho njalo. Isibambelele ngoba ngifuna ukuthi nginigixabeze bese niyadideka ukuthi yini yabo. Ngoba futhi nakhona kubalekile ukuthi sifundisane nangeinkambi ngoba ubunyanga nokulapha nokuba isangoma noma umthandazi noma ukuba umprofeti angiboni ukuthi mina kuyi-competition bogogo namakhehla. So engiyohlezi ngikusho ukuthi kumele ukuthi unolwazi ube umuntu olisabalalisayo ngoba indle emnyama akumele ukuthi iduke generational to generational mesilesikhula ku-introduce the western life and then emva lapho uzwe ngabantu abamnyama sebethi yazi ukuba isangoma ukuba inyanga amadimoni ngabo uyibuza ukuthi amadimoni labantu ade bephila la asebashona aye bayithanda baphenduka babe yini lapho futhi baphenduka baba amadimoni nabo. So bogogo namakhehla ngizama ukuzoletha ilentuzana ukufundiswa nokufundisana ngoba nami ngisawumfundi bogogo namakhehla ngisawumfunda ngifuna ukuyikhukhumeza as much as ngiyabona ama testimony engena left right and center kodwa ngisakwazi ukubuza kumuntu ngithi mina yazi ngifuna ukwazi ukuthi into ekanje nento ekanje ngingayi-eda nani ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole into ekanje yabo. So bogogo namakhehla kuhle ukuthi sifundisane sinikezane ulwazi sicophelane ngoba idlozi iliyona ndlela yokuliphakela lelo ukuthi unikeze abantu ulwazi yabo. So njengamanje ngila igarage ke bogogo namakhehla ngisazo attenda even nalo muntu lo kuyena ozosilekelela la sifayela upetrol. So ngicela ukuthi ke nibe lindele. Bogogo namakhehla sengiqedile ukufaka ke mina ke upetrol manje ngilibangisa le ngifuna nibone ukuthi mengisuke ngihambe ngiyonithathela imithi iprocess yakhona ithatha isikhathi singakanani. Ingakho bogogo namakhehla ngagcina sengithi mina hayi even necareer yami ngiyayiyeka manje ngifuna ukuphilela nina ngoba ngiyabona ukuthi as much as nami ngikwazi ukwenza ezinye izinto but lokhu kuvele kwaba namandla kakhulu ukuthi ke ngikwenze ukunilapha bogogo namakhehla. So njengamanje ngilibangisa le eFaradeli ngiyonikhethela imithi sibambelele bogogo namakhehla esisha. Hayi ngiyakutshela nini hayi kusazoshipha ufudu la ngiyakutshela umuntu obecushwe ngalesi sibambelelo lesi uyoyizwela naye ukuthi hayi la le ndoda ehlanganisile iyalazi lelikhambi elihlanganisile. So wena ke onomuntu wakho ngathi umuntu wakho uvanzi wena onomuntu wakho ubona kahle ukuthi ngathi useqala ukudeda ngempela usengena komunye umuntu ngathi bayakuthathela shaya lento ngesibambelelo bogogo namakhehla uzozibonela nawe phela eminye imishado yakhiwa la eminyango bogogo namakhehla even nasemandulo kwakunabantu othi mubabuthi laba kodwa bangamele ngathi bashadile laba into eyayisuka ikhandiwe ngoba inkambi kanje zazaziwa kudala emandulo abaseke abantu abashaye ibambelelo zangempela manje. Angisho ukuthi ngiyazincoma bogogo namakhehla but if wena ubona ukuthi la mhlambe nje ubukela le video lo ngathi engincoma kakhulu cha thatha leyo number leyo usho ukuthi hayi cha bengisacela nje ukuthi ungitshengisa ama testimony osike wawathola kwabantu ngeinkambi zakho uzozibonela ukuthi indaba ngishaya isifuba kangaka bogogo namakhehla. So njengamanje ke ngisalibangisa khona yabona ngendlela engithanda ngakhona ukuya kuleya ndawo leya indawo yami leyana kube khona ngendlela ukuthi ngibeke umbhede wami ngabe sengilala lapha. So bogogo namakhehla ngisalibangisa khona and ngifuna ukwenza sure ukuthi le ngizohlanganisa izoba namandla yenze sure ukuthi nakhona ukuthi mengihlanganisile abantu babuyile kube ne-queue ongakazi uyibona abantu baliye bencomile njengoba ngenza kuqala iyiwasho ezazenza abantu bashaya iqueue namanje basenza kanjalo kodwa bogogo namakhehla ngenxa yezipesheli ade ngizenza wonke umuntu bese idamuzela eseyithathela bogogo namakhehla. So njengamanje ke ngiyakutshela wena siyakhona ke cela nje ukwehlela ngenzansi inkosi iyohlezi ikhuphuke njalo. Thokoza.
Akukhona amakhehla sengifikile la eFaradeli manje. Hawu Nkosi yami. Ngisaya ngakhona manje sengiyehla. Ngiyazi bangilindele lapha ngaphakathi ukuthi ke ngifike ngoba sengibafonile ukuthi ngizoza. Ngizohlanganisa lezi inkambi lezi engiyidingayo. Bese ngiyahamba ke yebo khona amakhehla nginihlanganisele nibone nani ngimxubela. Noma nginganivezela iprocess la khona siyise esigayeni. Ngiyacabanga ukuthi it's unnecessary leyo nto le. But ke engakusho nya manje ukuthi qoqa icathulo ngisaya ngakhona. Cela nje ukuthi ke ningilandele. Bokhona amakhehla sengifikile ke esigodlweni. Igodlo zesimanje manje bokhona amakhehla ngiyaziboza into kanjani. Ngamsho ngiyaqala ukubona isigodlo esihle kanje South Africa yonke. Awuthi ubatshengisa la kancane. Just show around. Ngingacashi imbali. Umsebenzi wala ekhaya. Bayakwazi. Yabo lo nto le ngimazi umbali uncashelelani manje. But anyways yabona lana ke ilentuzana isigodlo lesi kodwa kuphinde futhi kube ilondri ila abantu befike belinde khona indawo yamathathu ngalana indawo yokungena ngalana so ngenza nje kwaba indawo friendly for wonke umuntu ayekho umuntu o-rich esithi sizomnikeza i-VIP section cha ayekho umuntu ophuka futhi sizombukela phansi sabantu umuntu ngabantu so bogogo namakhehla aningilandela thokozani bogogo thokozani makhehla sengifikile esigodlweni hey kuphansi phezulu laba gogo namakhehla belabo kuyasho ukuthi bengisebenza kuyi-weekend namhlanje uMonday so njengamanje ke lana ke ngiphethe umahalala bese ngiphethe umqala wofudu nina sazoshipha ufudu and then emva lapho ke lana ke siphethe umathithibala ayithithibala indoda yakho noma unkosikazi wakho kuyoba umhlola kumaqhamuka wena ngoba ngibona sisaba ubaba wasekhaya umama wasekhaya and then la umqala wofudu bokhona amakhehla ngikhohliwe ukuthi ngichaze ngawo umqala wofudu usiza ngento eyodwa umuntu wakho umeyongenwa umunye umuntu libuyela ngaphakathi into yalowo muntu loyo uma ukuthi umuntu wesifazane umcuphile enye insizwa mithi yongena libuyela ngaphakathi so yikanjalo bokhona amakhehla so nithi niyabona umathithibala ukuthi unjani usa fresh uzogaya kamnandi uthambise le mithi la bese emva lapho kube imfezi anazi nini inyoka engihlanganisa la inyoka zangempela ezenza zizithaqa yabo mikubambile noma ikubambe ngomuthi wakhona and then emva lapho ke lana ke kuba amafutha enhlwathi niyayazi inhlwathi ukuthi mase sibambe yathi ngqi ayibisadedela isuke sibambele ukuthi ifuna ukudla so isibambelelo sakho umuntu wakho uyobambeka ngaleyo ndlela leyo naku ngiyasifaka futhi la amafutha enhlwathi bese emva lapho ugoba msenge hey gobile umuntu wakho ibheke phansi qhamuka baba wasekhaya mama wasekhaya uyagoba hloniphe akuthande asabe ngisho nanokugangela bese emva lana kubo ubheka mina ngedwa ubheka mina njalo lelikhamba igama la ubheka mina mase sihlanganise kahle phela umuthi vele sithi ubheka mina ngedwa egcineni mase sihlanganise nezinye inkampani sesiqamba iproduct sinikeza igama but lo muthi ubheka mina igama lawo now futhi nawo siyawufaka la ngaphakathi
Ngiyabona ngiyakhuthuluza ngifuna ukuthi kusale kungasali lutho. Hey ufuna ungena nasemlomeni sekufuna kubhekwe mina futhi. Alright. And then emva lapho ebogogo namakhehla lana ke umabopha. Ngqi into yakho ithi kanje. Ngithi ngikhanda isibambelelo la. Hey ngiyakutshela wena. Umuntu wakumulana la akhalise kwekati, akhalise kwebhubesi, akhalise kwenyamazane, akhalise futhi nakhona kwento ongakazuyizwe. Ebophekile ekuzu uthi imthaqa lapha enzansi. Bese ke emva lapho kuba uzamlandela. Zamlandela liyazisha igama. Oh, siyakulandela la uyakhona. So uyakulandela la wasekhaya, uyakulandela umama wasekhaya, uyahlanya ngawe, ngiyaza kuphunywe, ngiyaza phume kuwena. Uma usumbambile uzongayifuni i-break up. Uyohleze kulandela efuna wena nje la ukhona. Idliso la ngaphansi lela. Ngithi sibambelelo phela siya actor njengedliso la ngaphansi. Ngiyanixubela abagogo namakhehla ngisazoyisa esigayini ngeke ihambi kanje. Isazoya nje esigayini nje bika nje. Inkwantshu le. Hey. Ayiniyazi inkwantshu nokuhambisa kanje. Ime endaweni eyodwa iphinde ithi kanje. Inyakazi kanje. Niyazi inkwantsha ngithi. Namandla misize into ezisibambelele. Ngifaka la ngaphakathi. Umthathi. Umuthi wesibambelelo ke. Na udlala indima enkulu. Kho umuntu ozokuthathela into yakho la. Wena uthatha kunokuthi kuthathwe bona. Ngqi. Unginakile. Ukunake. Niyawuza nani umuthi usuyasho. Unginakile. Akudina nokuthi uchaze kakhulu. Unginakile. Uzokunaka ubaba wasekhaya, uzokunaka umama wasekhaya. Nakhela isibambelelo esisha, esiqinile. Ilukuluku leli. Ilukuluku. Hey, mina ngizonifundisa umuthi nina ningazi kahle. Bese emva lapho uhlakaza. Yazi uhlakaza umnandi ngani? Umunye umuntu mengena entweni yakho, kuyahlakazeka. Iyangena lento kwisichitho, iyangena futhi nakhona ezintweni zokuthini zokuthi wena ubamba umuntu wakho, ziyangena futhi nakhona entweni yedliso. So umuntu wakho mase usumdlise kahle. Omunye umuntu mesondelile uvela athi ayangifuni lutho. Angizi nginibona umuntu mase sedlisiwe. Athi namanga mina ngizomtshela ubaby ukuthi nithi ngidlisiwe. Kusuke kuleli khambi leni. Ubuya azokutshela umuntu wakho mase bekhuluma uthi cha ngathi udlisiwe wena. Ahamba azokutshela ukuthi yazi phela baba sekhaya uSibani bani uthi mina ngathi ungidlisile. Bese uyayihlekela ngikwaze laphi mina umuthi. Phela ngiyanifundisa kumele niphike kanjani. Udela unina lo bogogo namakhehla. Dela unina. Uhamba kini ube ngathi uyahamba uyovakasha uphinde ubuye la ngiyakutshela. Kodwa ngiyadlala bogogo namakhehla. Ngoba phela ngifuni phela ukuthi ngigcine sengithana nomuntu eyisicefe yabo. Udela unina lo ikhambe elikhulu kabi leli entweni zodliso nezibambelelo izinto zangaphansi. Ibululu leli. Ibululu. Ezinye inyoka lezi angithi ngiyabo imfezi ibululu inyoka le. Imvubu le. Ngiyazi imvubu. Hippopotamus le. Mafutha khona. Fudumani into angazibona plus lamafutha swalanda straight la hippopotamus kwisibumbu se hippopotamus ukuze nawe ungena lapha uzokufudumala noma uthi uyenza fudumani into angazibona. Nakhela isibambelelo bogogo namakhehla.
Oh, khona umuthi abangirobhe wona-ke. Kodwa-ke ngoba ngiyileyo ndoda leyo ewaziyo umuthi enazo ezazi iy'nkambi zishoda ngamafutha endlovu. Nawa la ngizowafaka na amafutha endlovu. Amafutha endlovu faka nje amancane engathini khothuluzi. Okay, naziya bengithole nje into encane nje yathinta umuthi, hayi ngiqedile. Siyahlanganisa bogogo namakhehla, sihlanganise nje kancane bese emva lapho-ke kube ishinga elinye cishe lasala la ngaphakathi ishinga, sifake nalo futhi la ngaphakathi ishinga. Oh, ishinga ishinga leli nalo li-right entweni idliso ney'bambelelo, amadliso angaphansi iy'bambelelo into ezothanda nje ishinga ave lisebenza. Ungazi noma khona yini okunye okusalile. Bese-ke emva lapho kuba imbulu iyona le, kube ibululu kube imbulu nazo futhi zingena mnandi ey'ntweni zani zesibambelela izinto zangaphansi. Siyifaka la nayo asali lutho. Ngibheke ayikho yini enye izinto ey'sale ey'chithekile. Hhayi sokuphelele bogogo namakhehla. Angiyanitshela nina lana ikhona sibambelelo sami soqopha umlando. Ngisho nje into eyodwa before uthenge qala ucela ama-testimony, ngikhuluma secela ukubona ama-testimony nje ngibone ukuthi wakwasiza abantu kanjani and then emva lapho bese uthenga ikhambi lami. Hhayi ayilikho elibuyayo la. Uma ungangithembi angazi ukuthi uyobe ufunani ngoba uyawabona ama-testimony la ku-YouTube ukuthi hlezi kunama-testimony. So bogogo namakhehla cela nje ukwehlela ngenzansi, inkosi iyohlezi ikhuphuke njalo. Thokoza. Athi ngintshele ngomfana kagogo umhlobo ocela ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bentwethu izitha zithi